Ngiyabingelela. Igama lami ngeke ngilisho. Ngibingelele nabantu beBantu TV. Ngifonelele iBantu TV ngoba ngidinga usizo. Ngidinga usizo ngoba izinto ayisahlangani empilweni. Ngisebenza endaweni yaseLab. Esibhedlela engeke ngisisho igama. Ngisebenza kahle. Ngaqala ngo-2015. Ngasebenza. Wathi 2016 ngathenga imoto. 2017 waqala-ke iy'nkinga, imoto yashayisa. Imoto ishayisa from there, kwaba ama-operation. Kwahamba isikhathi kwama-operation in and out of hospital. Ama-operation wami sewaze awu-12. Kulawa ma-operation angisenaso isikhwama senyongo, angisenayo nenzalo. Ubuhlungu engabuzwa kakhulu uma ngithola umagcina wami. Ngamthola ngo-9 ekuseni, kuthiwa ushonile. Waphaphama ngo-6 ntambama. Maye phaphama ngo-6 ntambama mina babesebhizi ngami etheatre. Ngahlala-ke ku-ICU. Indaba yami yokuphelelwa umsebenzi. Ngangena ngiphuma ey'bhedlela ama-operation. Kunesikhathi la bangibiza khona e-HR. Bafonela umama lokachaza ukuthi lo muntu uyagula, impilo yami sekayizama ngisho nasemasontweni. Mama wangithatha bangifaka emotweni safika e-HR kwabizwa usisi wase-HR engeke ngimusho igama lakhe. Usisi wase-HR wathi maye ngibona emotweni wakhala inyembezi ukuthi kwenzakaleni. Umama wathi nathi asazi. Every year ngisebenza. Ngangisebenza u6 months. Kuthi nje makuqala ubusika ngi-admithwe, ngene esibhedlela, ngihlinzwe. Akuhlangani lutho empilweni. Ngidinga umsebenzi ukuthi ngizosebenza. Ingane iyafunda iku-grade 8. Ingane njengoba iku-grade 8 ibheke abazali bami. Kunemizamo esayiyenza kwajoyinwa umama wajoyina into ebathi izokhulisa imali kanti i-scam, i-Tiger Agriculture. Kwabolekwa izimali. Yazi babekukhohlisa bathi faka imali engaka izokhula. Naye zama ukuthi ufuna ukushintsha impilo yethu. Kwangenzeka. I-case kwathiwa ikuma-Hawks. Namanje kusasenjalo. So nje impilo imile, izikweledi imile, kuhlangahlangene nje. Umsebenzi ngiya-apply yonke indawo angiwutholi. Ayikho into elungayo. Ngihambile ngifuna usizo, ngigulela nawe ubhuti wami ongilamayo. Makusebusika-ke yena uvela ahlanye sikhuluma nje seyisibhedlela seyinhlanye. Ngicela ukuthi abantu be-TV1 bangisize ngilungise impilo yami. Abangangisiza ngithola umsebenzi, bangisize ngithola umsebenzi. Kunzima kakhulu. Akukho okuhlanganayo, impilo ayisafani nakuqala. Ngiyasokola. Abazali bami bayahlanganisa for ingane kube nesikhathi la kuba nzima, kufuneka izimali, kubolekwe izimali. Uyazi umuntu uma kakusizile uvela kuhlala entameni. Ngisacela nje ukuthi abantu bangisize. Angisayikhoni lempilo, angisayifuni lempilo. Ufuna ukusizakala kanjani sisi njengoba ucela abantu bakusize? Ngifuna nje abantu abangangisiza kulabo abakhipha i-scholarship bamfundise umntanami aqhubekele phambili. Kulabo abakwazi ukuthi bangisize ngempilo yami ukuthi kubonakale ukuthi kahle konakalaphi. Ngoba abanye bayasho ukuthi ngenzeka ukuthi konakala emsamo. Kube nalabo abazongikhombisa ukuthi inkinga yaba kuphi, makube kungalungiseka kulungiseke. Kulabo bathi bangangisiza ukuthi ngithole umsebenzi, ngiyawucela nawo lo msebenzi. Ngisebenzele umndeni wami, ngisebenzele izingane zami. Ngoba neminyaka ayimile. Akukho engakuzamanga, ngizamile ukuthengisa, ngizame konke kodwa vele nje kushabalale konke. Imali ayihlali nje esandleni. Akukho okuphathekayo kwenzakalayo. Ngiyabheda kwangempela.
Umuntu akasakwazi ubuthongo, angisabazi ubuthongo. Nokudla akungeni. Usaqhubeka? Yiso lesi story. Okay, hayi ungabonga nje. Kubantu ababukile nabasazokusiza. Iy'namba zakho uzoyifaka, sizoyifaka. Ngibonge futhi kubantu baseBantu TV. Ngibonge kubhuti wakuBantu TV. Ubhuti behlezi engifonela e-check-a isimo sami ngoba sisimbi kakhulu. Okuningi ngeke ngikwazi ukukukhuluma. Okunzima kakhulu. Kunzima kakhulu empilweni yami. Kodwa-ke ubhuti belokhu engisiza, engikhansela, engilandelela impilo yami. Wasefika la ngihlala khona ukuthi ezokwazi ukuthatha isitori sami asibonise abantu. Ngibonge kulaba abazokulalela, ngibonge kulaba abazongisiza.